Uphume ngesamagundane uNaledi aphiwe estage. Anginibingelele phinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Mina elami igama ngumfeze nguNtuthu Khumalo ila sibona amagumede. Uma ubusemusha ngana kwethu kuleli khasi lethu, ngizophinde ngicela wenze okufanele ukuthi usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nolike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Nganza kwethu umculo waseNandi uNaledi aphiwe ushaqisa abaningi ephuma ngesamagundane stage emcimbini ama-2K Festival eBelgrava Sport Club eZimbabwe ngomgqibelo. Yize abanye bazitshela ukuthi ukhiswe isisu, uNaledi aphiwe uthe-ke usewabona umuntu abekade evuza igazi wabaleka ngoba uyalesabi igazi. Kuzokhumbuleka ukuthi-ke uya nje eZimbabwe besanda kuxolisa kubantu bakhona emuva kokukhuluma kabi ngabe ezinkundleni zokuxhumana. Bekungekhona okokuqala uNaledi ephuma estage ngale ndlela nakwimthandeni music experience eyayisemdletsheni kwahlabisa nyakenye waphuma sekukuba evuka amabhodlela namatshe emuva okungena kusacula ugatsheni. Kwenzeka lokhu nje lo mculi usanda kuba sematheni ngokulaxaza imeneja yakhe uLondiwe Mncwabe, owesifazane oyethi-ke ubefana nodadewabo futhi abalandeli bakhe bamazi ngelikaSisi Londi. Laba abobabili abagcinanga-ke njengokusebenzisana ndawonye, kodwa-ke bebehlala efletini elilodwa enyakatho eGoli. Ubudlelwane babo-ke badlulela ngale kwebhizinisi. uLondiwe ubebambe ikhulu iqhaza ekwakheni umsebenzi kaNaledi kusukela phansi. Ngokubekwa kweBuffy Life News, ukungaboni ngasolinye kuvele ngemuva ukuthi uNaledi athandane nowesilisa okuthiwa-ke nguLungani Gumede, okusola ukuthi ungusomabhizinisi somculo. Konke kwashintsha ngesikhathi kufika uLungani nomfowabo uBenny Gumede. Kusho-ke le nkundla ezindawa zosaziwayo esimeni saqisa abasondele naye uNaledi bathi uqede ubudlelwane bomsebenzi futhi usephumile efletini abehlala kulona noLondiwe. Isitatimende esemthethweni wengeze ngokuthi lesi sinqumo silandela izehlo ezenzeka emasontweni ambalwa adlula, nakuba-ke akholwa ukuthi kubalulekile ukuphuma obala kubalandeli bakhe kanye nozakwabo. Ukukhethe futhi ukugcina imininingwane wemfihlo ngenxa yenhlonipho bonke nokuhlonipha bonke abathintekayo. Ngaza ukuthi izona indaba esenibekela zona namhlanje ezihamba phambili.